Ubani? Mina. Ngiyeza. Hayibo, nkinsela uwe lo. Hayi mina sithele pheshe ngamthola enkempane. Mtaka Vincent, wamabokoboko kanje ufika kwenze njani? Lalela nana-ke sister ngoba yabona usuyabhedlela ngikushaya wena yazi. Hawu, nkinsela ngiyakukhathalela nje. Angikhathaleli mina ngiyaphinda ngabuza uphi Uncle Mpande. Mana, kungani ufuna umpande? Yabona njengoba nginje iye. Hayi, cha, angivumi umpande. Manje wamphikela. Cha, ngiyamazi mina umntaka baba, angeke akushaya. Uyigwala kabi futhi nje wena uyakusaba. Uzwa mina-ke sister bekuyizolo ebusuku. Uphuza lapha. Ekuseni ngayiqeda lento uzongishayisisana maqala wami. Angithi ngiyasho phuza lapha. Pause. Nkinsi. Nkinsi. Athi ngibo. Angeke. Shayisana amaqala wami sephi yabo ngiqedile manje. Daki ungiphelile manje. Awisele nje ngitsela kodwa. Hayi buthe uzonginika shayisisana amaqala wami wena sephi manje. Abengingcokolela ntweni awudlaliswa nkinsela. Usuyakugwazeke yazi. Kanti uzongigwaza. Ekuseni wena my bro letha le phone. Hayi. Awu. Ekuseni letha le phone. Kanti uphethe isipuni. Uhleka nekuseni wahleka lo mathalana lo kumbamba inkonzo sephi manje. Uyadlala ke phela. Ekuseni my bro ekuseni. Hawu kodwa nkinsela. Ngizwakala ngathi uthi wena nje unephutha kule ndaba. Waphela umntaka baba ubezama ukuyivikela kuwena uzama ukumgwaza. Mina bengidlalela sister shoot lena lento ayithatha serious. Wena ububhekile into engayithatha kaNkele Mpande. Hayi kodwa lapho unaliphuzu. Phela umntaka baba akanalutho. Kodwa okwamanje umpande akekho. Na izolo ebusuku akabuyanga. Kodwa mayebuya ngizozama ukukhuluma naye. Ngimhlalise phansi sixoxe ngalolu daba. Lalela la sister. Hlonipha ngoba wena yazi. Kodwa ngiyakuthembisa uma engahlangana naye somhlinze phela. Sale kahle sister. Hayibo, nangu umuntu ecishe pha. Owe manje cishe ngayichameni mfana omncane. Wena Mfethu, ngangithuse kunogula la ekushubile-ke manje. Yini eshubile la? Manje sengicabanga ukuthi ubani? Uthi usenti? Sanibona majongo. Hamba kahle kodwa. Hayi, hamba kahle. Ungcono ke makhambana. Ayiwensizwa. Nathi ke azile. Size ngesidlo. Ngoba bekuthiwa benize ngelibi, beningeke nize nenze lutho. Thula. Bonje usehlenze. Lolu phakathi uzolimala. Siyakuzwa mfowethu. Kodwa ke asile ngalokho la. Max, bese cela sithi qaphu ngale eceleni. Kati singaxoxa nala. Jonga,
Siyacela kahle nje. Hayi singaxoxa nala ngithi indaba ayixoxela utsheleni. Hayibo, yeka nomunye nina aniboni ngithi angafuni. Kanti ikonto enifihlayo ngani? Nawe Machinpu engena. Hayibo, yena mfana ubizaba uMajubu. Wena uzibuzisa manje. Yena mfana kushaya yeso. Kodwa khona kungathiwa nje sengishaya Machinpu. Inkulu behlathi uqobo phela le. Azini. Boqoza. Dom, Bona. Boqoza. Machinpu. Musuqala into engekuzuyimela. 1 asam. Njeka Kanti ublokwana nalobhi. Nakade akasabuyi ngesikhathi mase. Akwenzani? Anwa. Yabona ke ingakho ngithanda nje siqeda koma. Awusho ke wemfana wami. Ubungambazi umbone nje uzungu. Siyambona lapha phezulu. Yangithola uphuza khona ngongifela. Umbonile? Ya. Mana ke ubehle nobani? Funa kuyena phela. Behlanu itse. Enonkenzela. Ya. Hey, ayilungile hayi. Man. Ushintshe phela mfana. Awubona umkwande. Boniswa ayibona imoto yami ngena upetrol. Yewona mfana, uqonda ukuthini ngale nto ishoyo? Iquluthi lisafana lo owami. Hayibo. Yewona mfana ngikuthumela kanti ingenzama nje njalo. Yewona, lethala lo 5 rand. Angeke Yewona mfana, ngizombulala wemali mfana ngizombulala. Wejesu ngizombulala. Hey. 5 rand imali enkulu kangaka. Emkhulu phela 5 rand. Hibo. Lo mfana wenzani? Hawu, malumpana. Bawusominyanga kanti ulwa nobani? Yini ke futhi nawe? Hawu, malumpande, ukuthi la ngize neindaba eziserious. Indaba eziserious zana ukhulume manje udlule uhambe. Ukuthi unkinsela kade kufuna usuku lonke malume. And uthe mekuthola uzokuminya. And uthe umuntu ozokuthola uzothola imali engaka. Ha, Ngiyakutshela. 500. Man, wo. Kwangathi nje nawe ufuna ukungibamba. Samkhulumisi, mambe. Wait, it's the kids next door.